thina impela ke sisindisiwe sinale mikhuba yokuthi masibhekana nobunzima simshiye uNkulunkulu sihambe siye kwabanye onkulunkulu sihambe siyokhothama kwabanye onkulunkulu and the minute uba nethemba lokuthi sihambisana neprotection uthanda ungathandi leso sithombe singuNkulunkulu. That's why usibeke lapha endlini siqoshela amadimoni. The minute you bow down uyoguqa uyokhothama emsamo uyokhothama kulawo madlozi, you are bowing down to other gods. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele sibonga umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu. Sibonga umusa nje bazalwane, silokhu njalo sihlangana sizokhuluma indaba ezimnandi. Indaba ke lezi ezithinta nje umuntu kanye noNkulunkulu. Siyabonga nje bazalwane ngesupport yonke niyenzayo, niya subscribe, niya comment, niya like. Kuningi nje enikwenzayo okuhle ukukhulisa lo msebenzi. Nakuma channel members sanibonga kakhulu bazalwane enikwenzayo nonke ngendlela enijoyine ngakhona nabangama member. Siyabonga nabasupportayo ngendlela abasupporta ngazo emaceleni. Sanibonga nje kakhulu bazalwane nangemikhuleko. Siyabonga koqala ukufika kule channel ngizothi sakwamukela awulahlekanga sendaweni right. Sikhuluma nje la umuntu kanye noNkulunkulu. Sibonga inkosi nje okuyiyona ehlala isiguide isipha amazwi okufanele siwakhulume malanga wonke. Ngithi nje mangiqale ngokunibonga abazalwane sizongena kwi-message ya namhlanje. Ake siqale sifunde la ku-Exodus chapter 20. Incwadi ejwayelekile ke leyo Exodus chapter 20. But asifunde nawo nje lamavesi ambalwa. Asiqale kuverse 1 lithi, and God spoke all these words saying, lamazwi wonke lawa akhulunywa nguNkulunkulu. uJehova ekhuluma wonke lawa mazwi wathi, verse 2, I am the Lord your God. NginguJehova uNkulunkulu wakho. Khuluma nabantu bakwa-Israyeli lapha, abantwana bakwa-Israyeli ebakhiphile eGibhithe baseKhenana. Uthi kubona kusho ukuthi base ngabantwana bakhe. Uthi nginguJehova uNkulunkulu wenu. Namhlanje likhuluma nami nawe, namhlanje likhuluma nomuntu oyilikholwa likaNkulunkulu. Likhuluma nomuntu othi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi wokuphila kwami lelizwi. Likhuluma nalowo muntu uthi nginguJehova uNkulunkulu wakho. Uma ngabe ukuthi uyavuma ukuthi uJehova uNkulunkulu wakho, njengoba esho nje ethi I am the Lord your God. Ithi ke, who brought you out of the land of Egypt. Abantwana bakwa-Israyeli ke sabazi bakhipha ezweni laseGibhithe. Elithi maliqhubeka lithi out of the house of bondage. Okwakuyindlu yobugqila. Babe bophekile lapha ya ezweni laseGibhithe, babe sebugqilini begqilazeke kakhulu nje ngempela ngendlela exa kukwenza. Lithi lelizwi, who brought you out of the land of Egypt, onikhiphe ezweni laseGibhithe. Izwe ke laseGibhithe abantwana bakwa-Israyeli njengoba lisho nje the house of bondage, babegqilazekile lapha ya e-Egypt. Kwakuyindlu yobugqila. Thina uma ngabe uyibheka lendlu yobugqila, kahle kahle this Egypt i-type noma i-shade of sin. Because umuntu osesonweni, umuntu ophila esonweni, umuntu ophila ngokwenza okubi, umuntu ophila engakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, lo muntu loyo kuyafana nokuthi uphila eGibhithe. Yebo akekho eGibhithe. Use-South Africa, mhlawumbe use-Swaziland, mhlawumbe use-Zimbabwe, mhlawumbe ukuphi wherever lapha ekhona la ezwa khona le message. Akekho e-Egypt, but ngenxa yesono aphila kuso, engakholwanga kuJesu Kristu, lo muntu loyo uyafana nomuntu oseGibhithe. Uyafana lo muntu lo nomuntu osezweni lobugqila, ngoba i-Egypt was a type of sin, noma i-Egypt yayisithunzi esikhomba ukuthi khona lapha abantu bakaNkulunkulu abagqilazwa khona, bagqilazwa ngomubi, ngoba ngesikhathi belapha e-Egypt
each and every time babekhala kuNkulunkulu befisa ngathi uNkulunkulu angabakhipha kuleli zwe lobugqila, and ngempela ngelinye lamalanga uNkulunkulu wabezwa, wasiza isikhalo sabo, waseyabalethela isolution, ethumela uMoses ukuthi ayobakhipha laphayana ezweni lobugqila. And ngesikhathi ebakhipha lapha ezweni lobugqila wayebakhulula-ke manje. Kwase kufika isikhathi sokuthi abantwana bakwa-Israyeli bakhululeke, ethi kunezwe lesithembiso ngangipromisile kukhokho wenu Abraham ukuthi mangabe nginikhipha la nginise kulelo zwe lelo, kwakuyizwe-ke lesithembiso okuyiKhenana, izwe loju nobisi. Kwakukhona yonke into, iprovision yonke ayidingwa abantwana bakaNkulunkulu bakwa-Israyeli yayilapho. Ukukhululeka komuntu kwangempela kwakulapho kuphi khona eKhenana. And uma ngabe uyibheka iKhenana akusiyona i-type of heaven, noma sithi mhlambe singathi i-shade noma isithunzi se-heaven, cha. iKhenana is a type of freedom, la khona umuntu okholwa kuNkulunkulu ethi uma ngabe sekuyena athole lokukhululeka kwangempela, bese ke manje lo muntu okholwa kuNkulunkulu, okholwa kuJesu Kristu, la ifike athole khona this provision. Yabona, ufike lo muntu ephuma ebugqilini azongena ngapha eKhenana kwizwe lobisi noju noma uju nobisi. Ngithi akuyona i-type of heaven eKhenana ngoba abantwana ba-Israyeli bathi uma ngabe sebefikile futhi eKhenana kwafanele ukuthi babhekane futhi nezimpi again. Kanti ezulwini uma ngabe sesifikile ezulwini akunazimpi esiyobe siyozilwa lapha. Izimpi zila emhlabeni. Ezulwini nje sokhonza uNkulunkulu nje kunokuthula, kunazimpi, yikho yonke lento lena yokubulalana nani. Lapho nje sobe sesinoNkulunkulu nje sicula uhosana, sithi haleluya, sihlabelela, sikhonza uNkulunkulu, kumnandi ngaleso sikhathi. But bakhishwa ezweni, uyabakhumbuza ukuthi nganikhipha ezweni lobugqila, which is Egypt, indlu yobugqila, the house of bondage. Ebakhipha njengoba ngisho nje ngithi wayebasa kuphi eKhenana, ebakhulula ngoba babegqilazekile. Yabo, uma ngabe wamkele uJesu Kristu aba inkosi nomsindisi wokuphila kwakho, kahle kahle uNkulunkulu uyakwazi ukuthi umuntu wakhe amkhulule. Uyakwazi uNkulunkulu ukuthi akukhiphe kwiGibhithe lakho, kwisono sakho, noma ngabe yisiphi lesisono besikade sikuhlula kulobu bubi kade ubenza. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akukhiphe, and uma ngabe ekukhiphile uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akuse kwiKhenana lethu lesikhathi samanje. Liphi liKhenana la khona athi uJesu Kristu sothi uma ngabe sikhululeke okwangempela. Futhi liphi livesi liku-John ku-chapter 8. Uma ufunda nje uJohn ku-chapter 8 uverse 36, uthi uJesu, therefore if the Son makes you free, uma indodana yomuntu inikhulula, you shall be free indeed, noba ngabakhululekile impela. Kumuntu okhululwa indodana yomuntu ogama layo linguJesu Kristu, lithi lelizwi soba ngabakhululekile impela. Uma ngabe indodana yomuntu ikukhulula ikukhiphe eGibhithe, ikusa-ke manje kwiKhenani, yoba ngokhululekileyo impela. Uthi uNkulunkulu uma ngabe ekhuluma lapha, nginikhiphile ezweni laseGibhithe, indlu yobugqila. Uthi-ke kuverse 3, kumuntu osekhishiwe, kumuntu owamukela uJesu Kristu, ngoba le ndaba lena nje izokhuluma nomuntu owamukele uJesu Kristu, wavuma ngomlomo wakhe wathi uJesu Kristu inkosi nomsindisi wokuphila kwami. Uma ngabe uyiloyo muntu onjalo, lalela-ke, khona indlela okufanele senze ngayo, ngoba uma ngabe singeke senze ngale ndlela ngeke sikwazi ukukhululeka sibe ngabakhululekile impela, njengoba esho uJesu lapha kuJohn 8. Ngeke sikhululeke impela uma ngabe singeke senze ngale ndlela. Sokhululeka khona, but not ngale ndlela athi uJesu, noba ngabakhululekileyo impela. Abantu abaningi bayamkholwa uJesu Kristu, abantu abaningi bayabhiliva kuJesu Kristu, bagcwele basemasontweni kwizindawo zonke ezahlukahlukene, but uma uthi abalandelelisisa laba bantu abakhululekanga okwangempela. Wathi uJesu, uma indodana yomuntu inikhulula,
yena uJesu Kristu, noba ngabakhululekileyo impela. Uma uthi ababheka abantu basemasontweni, abazange bakhululeke okwangempela. Kungathi laba bantu yebo bona bakhishiwe eGibhithe, and kodwa manje futhi baseseGibhithe futhi at the same time, like kubo ubugqila, basagqilazekile kodwa bebekhishiwe kubukhona eGibhithe. Ngoba uma ngabe uNkulunkulu esikhipha kwiGibhithe, obheka abantwana bakaIsrayeli, njengoba siyifunda nje la ku-Exodus 20, wathi uma ngabe bakhipha eGibhithe, bathatha u-40 years wonke before bayofika lapha eKhenani. Kungani bathatha wonke lo 40 years before bafike eKhenani? Ingoba uNkulunkulu la endleleni wayekhiphe ubuGibhithe kubona. Babegqilazekile laba bantu into ababeyazi onkulunkulu abanye, babazi izithombe, babazi zonke lezi zinto zobugqila. So kwakufanele ukuthi la endleleni bahlungwe, manje kukhishwe leli Gibhithe ekulona. Laba bantu bebehamba bakhumbule okhukhamba base-Egypt, bakhumbule anyanisi base-Egypt. Kwafanele zonke lezo zinto zokukhumbula emumva zikhishwe, ngoba manje usehamba noNkulunkulu lo muntu. Unjalo nje umuntu ke even namhlanje. Umuntu owamukela uJesu Kristu ukuthi uyinkosi nomsindisi wokuphila kwakhe, ngizothi mina yazi ukuthi uNkulunkulu uzohamba ekuhlunga la endleleni. Kunezinto azohamba ekulahlisa zona. Vuma nawe ukuthi lezo zinto athi zishiye, nawe uzishiye, ngoba the more uyishiya lezi zinto zizokhulula wena ukuthi ukuze wena ube ngokhululekileyo impela. Kodwa uma ngabe ngeke uyishiye lezi zinto, then kuzothatha isikhathi eside ukuthi ube ngumuntu okhululekileyo impela. Enye ke yezinto ezihamba zishiyiswa zona la endleleni from Egypt to Canaan, khona lokho kuhamba kufanele kulokhu kuhamba kufanele kusale, sihambe silokhu sikushiya endleleni, singalokhu sikhumbule lokhu kuhamba no-anyanisi. Kodwa bekungcone e-Egypt, besidla besisutha, konke lokho kufanele sikukhohlwe konke lokho. Nakho kunye okubaluleke kakhulu. Yebo, zikhona izinto esizenzayo eziphuma endleleni, futhi mangabe nje kuyisono, leyo nto leyo nje iyisono, kufanele umuntu ayiyeke. But nayinto uNkulunkulu angayifuni kakhulu engizokhuluma ngayo namhlanje, le akayifuni kakhulu kumuntu owamukela uJesu Kristu, kumuntu othi mina ngisindisiwe. Ngiyamsaba umuntu othi nami ngimamukela uJesu Kristu, nami ngiyakholwa kuJesu Kristu, kodwa insindisa ngifuna nokuyibona. Ngiyamsaba umuntu onjalo, ngoba uJesu Kristu uzokhululana, and ukukhululwa ukusindiswa lokho. Umuntu wena insindisa uyifuni kodwa usesontweni, uthi laba abasindisiwe awubafuni, then ngiyakusaba, ngizwela ubuhlungu, ngoba kusho ukuthi ya wasting your time kulelo sonto kulona uma ngabe ngeke bakutshele ngoJesu Kristu okhululanayo. Nayinto uNkulunkulu angayifuni ukudlula, and wayibeka la ku-Exodus 20 even namhlanje. Uma ngabe kuukuthi ngeke uyiyeke le, uyothi usesontweni kodwa ubulokhu ugqilazekile, uyobe ulokhu ungakhululekanga. Yiphi lento asiyifunde ku-verse 3 lithi, you shall have no other gods before me. Ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Wayibeka nje yacaca le uNkulunkulu. Ingoba le akayifuni nokuyibona. Konke okubi kuyisono konke, but le akayifuni nokuyibona. Uthi ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Wayechaza ukuthini la uNkulunkulu? Uchaza ukuthi bakhona abanye onkulunkulu, kodwa nina ningabi nabo-ke. Nina esenithi senilandela uJesu Kristu, nina nithi niyakholwa kuJesu Kristu ngoba uyena indlela neqiniso nokuphila. Akekho umuntu ozoya kuNkulunkulu ngaphandle kukaJesu Kristu. Umuntu othi mina nami ngiyamkhonza uNkulunkulu kodwa ebethi uJesu akamfuni, ebethi uJesu akamkholwa, lowo muntu uwaste ngesikhathi sakhe. Lowo muntu usasebugqilini. Bonke nje laba bantu laba abangafuni ukukholwa kuJesu Kristu, abathi umlungu, umjuda, basho yonke whatever lento abafuna ukuyisho ngaye, bengafuni ukukholwa kuJesu Kristu. Yazini nje ukuthi anikakakhululwa, nina nisasebugqilini, nifike nina nakhishwa kwiside le Egypt,
nabekwa kusho ukuthi nifike nakhishwa kwidolobha elithile le-Egypt nayobekwa kwelinye idolobha le-Egypt nikhishwe ebugqilini kuleli side nafike nabekwa kulobu bugqili obungapha anikakaphumi kwiGibhithe. Uthi ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Msabeni umuntu ophila la emhlabeni othi nginguNkulunkulu. Msabeni umuntu ophila la emhlabeni right now odla ipapa esiphila naye njengamanje othi makakhonzwe because yena unguNkulunkulu. Kunobungozi obukhulu lapho. Uthe uNkulunkulu ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ukhona uNkulunkulu owadala amazulu nomhlaba. Izintaba lezi uma ngabe siyibheka idalwe uNkulunkulu. Imifula idalwe uNkulunkulu. Isibhakabhaka uthi abheka isibhakabhaka sihle kanjani, the sky. Amafu, clouds, mahle ngendlela eyisumangaliso. Uyabona ukuthi someone was fashioning. Uyabona nje umhlaba ewudecorator, eba creative, ebeka ilanga, ebeka izinkanyezi ebusuku, ebeka inyanga ebusuku. Njengoba ngisho nemifula nakho konke notshani nezihlahla, someone is behind. And uma ngabe kuzovele qhamuka umuntu owazalwa ongazange wazidala zonke lezi zinto, umuntu ongeke nje azakwazi ngisho uku-add unwele lodwa ekhanda lakho athi uNkulunkulu. Msabeni lo muntu futhi baleka ngenyawo zakho zombili. Uthe uNkulunkulu ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Bakhona-ke, khona nje labo onkulunkulu, makushona lo nkulunkulu kuzala omunye kuthiwa usetake over naye usewunkulunkulu. Uthe uNkulunkulu ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. And laba banjalo bathi thina siyifunda iNew Testament, thina sifunda iOld. Leli verse ngilithatha kwiOld Testament. Baleka kwindoda ethi uNkulunkulu ibe ngesiyena uNkulunkulu. Uthe uNkulunkulu ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Saba umuntu ongeke azalidala ulwandle. Umuntu ongeke nje azakhulume nolwandle lume, luthule luthi tu. Msabe lo muntu loyo kwayena uyalisaba even nolwandle. Mangathi nje awukungene lapho olwandle phela since uthi uNkulunkulu nje ukudevelop ngenyawo yoshona le ngeke azayenze leyo nto because akasuyena uNkulunkulu. Uthe uNkulunkulu ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Coming back kubantu abakholwa kuJesu Kristu, kubantu abasindisiwe, ngiyazi thina sihamba sibhekane nama-challenges nje empilweni. Impilo ave ingekho lula, impilo inzima kakhulu futhi nje sihamba sibhekane nobunzima. La khona uthi uma ngabe usubhekane nobunzima uzoyibuza ukuthi kodwa uthi uNkulunkulu khona, kodwa uthi uNkulunkulu mina ungibhekile, uthi kodwa mina uNkulunkulu uyangithanda. Yebo impela ukhona ukubhekile futhi ukuthanda ngendlela eyisimangaliso. Kubo lobo bunzima uzungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kaNkulunkulu. Ngoba thina esindisiwe sinemikhuba, thina impela ke esindisiwe sinale mikhuba yokuthi masibhekana nobunzima simshiye uNkulunkulu, sihambe siye kwabanye onkulunkulu, sihambe siyokhothama kwabanye onkulunkulu. Uthe size singabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe, meaning noma ngabe kunzima kangakanani empilweni yakho ungabi nomunye uNkulunkulu, ungabi nendawo lapho ozobalekela kuyona enye ngaphandle kaNkulunkulu, ngoba leyo ndawo iphenduka kube uNkulunkulu. Reda yiba noNkulunkulu yena yedwa, okuyothi uma ngabe kubheda ubalekele kuyena. Umuzwe engazathi akaphendule, engazathi uyithulela uqhubeke kuhlale kuye because uNkulunkulu ukhona futhi uyezwa, hayi ukuthi akaphenduli. Uma ngabe wakwazi ukubaphendula abantwana bakwa-Israyeli wagcine bakhiphile eGibhithe, egcine bazwelile, ngizothi mina nawe after 400 years behleli lapha ya kwiGibhithe beqelazekile kodwa wagcine bakhiphile. Ngizothi mina nami nawe kwisikhalo esinaso uma sihleli kuye simkhonza ngeqiniso, nathi uyosikhipha uNkulunkulu kulobo buqila, kulobo bunzima, whatever challenge obhekane nayo uNkulunkulu unendlebe uyezwa. Ingakho ethi singabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe, asingalinge size sibalekele kwabanye onkulunkulu. Le iyona nto emvimbayo umuntu ekuthenini azane noNkulunkulu. Le iyona nto emvimbayo umuntu ekuthenini aphelele kuNkulunkulu. Uthe uNkulunkulu
wasikhipha ezweni lobugqila ezweni laseGibhithe kwindlu yobugqila, uthi singabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Yazi uma ngabe uzohamba ukholwe kuJesu uphinde ubalekele kulabo abanye onkulunkulu, you are delaying yourself. UNkulunkulu ufuna ukukukhulisa, because la kuNkulunkulu siya progressa each and every time. Misafika emhlabeni sibancane but sakhula. Naku uNkulunkulu kunjalo, spiritually ufika uyi-baby Christian but ebelokhu ekukhulisa. But uma ngabe wena umuntu ozothi uma ubhekana nama-challenges ubalekele kwabanye uNkulunkulu, then uNkulunkulu akwazi ukukukhulisa, and you are delaying i-process kaNkulunkulu. You are delaying yourself kahle wena ozibambezelayo, ngoba uNkulunkulu khona uyafuna ukuziveza kithi, uyafuna ukuzambula kithi. Ingakho ethi uJesu laphayana ku-chapter 8 kaJohn, uma ngabe indodana yomuntu inikhulula noba ngaba khululekile impela, okuchaza ukuthi uma ngabe indodana yomuntu ikukhulula izakwenza ukuthi le nkosi oyikholwayo enguJesu Kristu oyilandelayo uyazi, ngoba manje uma ngabe sewuyazi uyoba ngokhululekile impela. Uyabona-ke kusho ukuthi wena manje ukwazile ukuphuma kwi-Egypt, wena wangena kwiKhenani, wasuyakhululeka okwangempela. Le nkosi awuyilandeli nje ungayazi, kodwa uyilandela ube wazana nayo. Mhlawumbe omunye ngathi but lento ayishoyo uyisho kanjani? Ake sibheke nje uJesu Kristu, yebo waphila ngempela futhi wazalwa waphila, bamenza whatever bamenza wona, bagcina sebembulelile. Ngosuku lwesithathu kodwa wavuka. Uthe uma ngabe sevuka ithuna lakhe litholakala livulekile, siyathola ukuthi uMary Magdalene wambona uJesu Kristu. Ekumboneni kwakhe uJesu Kristu waba ngokhululekile impela, and lokho kwamenza uMary Magdalene waphuma kwiGibhithe wangena kwiKhenani. Yabona, ngoba ngesikhathi ebakhipha abantwana bakwa-Israyeli kwiGibhithe ebaseKhenani wayeyobakhulula. Uthe endleleni laba bayi-2 ababesendleleni eya e-Emmaus, sathola lapha bahamba bayakhuluma ngoJesu Kristu ukuthi hey, wazi wabethelwa kabuhlungu umuntu. Uyafika uJesu uyabajoyina, uyababuza nixoxa ngani, bamchazela. Uyasazi leso story nje uma ngabe usifunda lapha kuMatthew, kuMark, kuLuke, uzofika usithole lawa abawu-2 basendleleni eya e-Emmaus. Kuthe uma ngabe sekudliwa laphayana, sekudliwa kuhleshulwa isinkwa, lithi iBhayibheli uJesu wakhuleka, and then mayeqeda ukukhuleka wasebanikeza isinkwa. Bathi uma ngabe bedla bavuleka amehlo, barealize ukuthi hawu, kanti all along sihamba noJesu Kristu. Ngesikhathi sebembona bakhululeka ukuthi ngempela njengoba wayeshilo ukuthi ngosuku lwesithathu uyovuka, ngempela simbonile ukhona uvukile, and kubo kwakukhululeka okwangempela. Ngoba uma ngabe indodana yomuntu inikhulula noba ngabakhululekile impela. Abafundi bakhe bacashile laphana, bayivalele ngenxa yesimo esisanda kwenzeka. uJesu usanda kubulawa, inkosi abayilandelayo bathukile ukuthi nathi kungenzeka nathi sivele nje sithathwe sibulawe kwathina ngoba singabalandeli bakaJesu Kristu. Beyivalele kunjalo, uJesu Kristu uyaqhamuka usengaphakathi, abambonanga ungene kuphi but usengaphakathi. Uthi ukuthula makube nani. Ngesikhathi ethi ukuthula makube nani, uyasho ukuthi ngibhekeni ngempela yimi, angiyona ighost, angisona isipoko, ngumuntu. And uyaqala uyabathuma. Ngaleso sikhathi kubona baba ngabantu abakhululekile impela. Baphuma, uNkulunkulu wakwazi ukubakhipha kwiGibhithe lesono, kwiGibhithe lokungazani noNkulunkulu, kwiGibhithe indlu yobugqila, wabafaka kwiKhenana, kwizweke manje lokuthi umuntu akhululeke kwangempela azane noNkulunkulu. And esathola mawufunda imibhalo laphayana ku-1 Corinthians chapter 15, uzoyifunda nje ulokhwehla nawo namavesi lapho uzoyithola nje. Mina just to save time but ngizoyibhala. 1 Corinthians chapter 15 isathola lapho ukuthi uthi Paul, there was a time la uJesu khona wakwavela nje kubantu aba over 500 at once, say like same time bambona. They were over 500 laba bantu laba, bakwazi ukuthi bambone labo bantu labo. Ngaleso sikhathi bembona laba bantu laba, kwakufike iperiod ukuthi uma ngabe indodana yomuntu inikhulula
no bangaba khululekileyo impela. Ingakho laba manje bathi uma beqhubeka bemkhonza uJesu Kristu noma bemshumayela abamshumayeli nje bedoubta at the same time, no bayayazi into abakholelwa kuyona, bayamazi abakholelwa kuye, ingoba baye bakhululwa lokho kwangempela, bakhishiwe laphayana eGibhithe bangena kuphi kwiKhenani. Shuthi kukhona into abayenza ukuze bakwazi ukukhululwa ngalendlela. Baba abantu abangayi kwabanye onkulunkulu, ngoba njengoba ngisho uma ngabe uzophinda ukhonze abanye onkulunkulu, you are delaying yourself. Uzokwenza ukuthi ungazani noNkulunkulu, kanti uNkulunkulu uyafuna sazane naye. uNkulunkulu uyafuna ukusikhulula, but thina ngenxa yobunzima sihamba simdawuthe, mase sesimdawuthile bese siyayeka sihambe sekwabanye onkulunkulu. Ngifuna ukuthi kuleso simo sakho sobunzima, kula uNkulunkulu uyombona khona, provided uzothembeka. Yabona kulobo bunzima lobo obhekana nabo, la khona kufanele udecide ukuthi manje is do or die. Kufanele uchoose ebunzimeni, usutsheliwe ukuthi phela uma ngabe kuukuthi awuhambi le ndlela, ulokhu usitshela ngalo Jesu wakho lo, ayike kushuthi uzofa, or umntwana wakho uzofa, or unkosikazi wakho, or umfazi wakho, or indoda yakho. But uma ngaba ukwenzi lokhu, awuyi kulaba abanamanga, awufuni ukuthi umncedise uNkulunkulu ngoba uyancediswa. Uma ngabe uyolalela lawo ma voices lawo, ayike then ke sasekude uthwazane naye. Kodwa uma ngabe uyothi uma ngabe ngifa kulungile mangife, kula uNkulunkulu ayombona khona, la kunzima khona kula uNkulunkulu ayombona khona. Uthi uma ngabe bukhuluma uPaul, uthi nakumina wavela, ezisho yena uPaul, akuzange ke kupheleleke kuye uPaul, bonke abamthandayo nabakholwayo kuyena. Angiyifunde le ndaba, angiyifunde John, angivele nje ngiqale kuverse 20 ngoba sekusuke ngakakhuluma lamazwi. Ithi at that day you will know that I am in my Father and you in me and I in you. Ngalolo suku nokwazi ukuthi ngikubaba, nina nikimi nami ngikini. 21 He who has my commandments and keeps them. Yiphi le commandments? Yimaphi lama commandments? Yimaphi lawa futhi agcinwayo? You shall have no other gods before me. One of them. You shall have no other gods. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kaNkulunkulu. Loyo ogcina le mithetho. It is he who loves me. Loyo yilo othanda uJesu. Ngoba uma ngabe ugcina lo mthetho, ukhomba ukuthi wena uyamthanda uNkulunkulu. And he who loves me will be loved by my Father. Uthi uJesu futhi othanda mina uyothandwa ubaba wami. Othanda mina. Ubonakalisa kanjani ukuthi uyamthanda uJesu Kristu? Okusho ukuthi kahle kahle ikhona indlela yokubonakalisa ukuthi samthanda uJesu Kristu. Asimthandi ngelip service kuphela, kodwa ngokugcina lemiyalo yakhe. Uma ngabe sayigcina lemiyalo yakhe, sikhomba ukuthi samthanda, and uma ngabe simthanda sothandwa futhi nana ubaba, kusho ukuthi uNkulunkulu. Uthi and I will love him. Shuthi uyamthanda lowo muntu, lalelake, and manifest myself to him. Uthi futhi ngiyakuzambula kulowo muntu, ngiyokuzibonakalisa kulowo muntu. I will manifest myself to that person. Uzothi omunye lelizwi wayelikhuluma kubafundi bakhe kuphela, wayengalikhulumi kithi thina esiphila manje. Lungile siqhubeke nayo. 22 izwi lezoyiphendulela. Judas, not Iscariot, said to him, Lord, how is it that you will manifest yourself to us and not to the world? Kuza kanjani ukuthi uzozambula kuthina kodwa hayi ezweni, not to the world? Uyaphendula kuJesu Kristu, kuphendulwa thina futhi kwisikhathi samanje. 23 Jesus answered and said to him, if anyone loves me, uma ngabe umuntu engithanda, if anyone, just anyone, I am that anyone, you are that anyone. Uma simthanda uJesu, he will keep my word. Iyakuligcina izwi lami. Iliphi lelizwi esiyakuligcina? You shall have no other gods before me. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Uma ngabe ukhombisa ukuthi uyamthanda uJesu Kristu,
uzoligcina lelo zwi lelo. He will keep my word and my Father will love him. Uma ngabe singeke sibe nabanye uNkulunkulu ngaphandle kaJesu Kristu, ngaphandle kaNkulunkulu, and my Father will love him, loyo muntu loyo, that anyone, ubaba uza kumthanda, and we will come to him. Uthi and we will, shuthi ubaba, uJesu, khona nomoya ongcwele futhi, ungakudawuthi lokho khona, bazoza kulo muntu lo and make our home with him. Bahlale kulo muntu, babe munye nalo muntu. Ichazani lento? uJesu uyakuzambula kulowo muntu loyo. Kodwa uma ngabe ngeke sibe nabanye onkulunkulu, into nje ebambezele abantu kangaka, abantu basemasontweni bayamkhonza uNkulunkulu, but baphinde bathole influence yezwe yabantu abangamkhonzi uNkulunkulu, bashiye uNkulunkulu baye kwabanye uNkulunkulu. Sibabona kanjani abantu ukuthi bayaya kwabanye uNkulunkulu? Asibheke kulo lelizwi leli kaExodus 20 verse 4. You shall not make for yourself a carved image. Ngima nje lapho, ningayikhandeli izithombe ezibaziweyo. Lisho njalo izwi, ningazikhandeli izithombe ezibaziweyo. iBhayibheli ke lana nje li very clear, straightforward. Ningayikhandeli izithombe ezibaziweyo. Anything eyisithombe sibaziwe, ungayikhandi. Futhi ungayithatha uyibeke endlini. Noma ngabe uyithole esontweni, noma ngabe uyithole kumprofeti, noma ngabe uyithole kumpostoli, noma ngabe uyithole kupriest, noma ngabe uyithole kumfundisi omkhulu kangakanani, owakuphilisa wawugula, mhlawumbe wawuhlushwa amadimoni, wafika wakuphilisa, mayeqeda wakunikeza isithombe, this carved image. Lithi izwi nisingabi nezithombe ezibaziweyo. Iningi lezithombe zinomfundisi noma umfundisi, or else leso sithombe sinomfundisi nje, or mhlambe sinomama umfundisi. Abantu abaningi banezithombe endlini zabo, zabafundisi, zabaprofeti babo, zonkulunkulu babo, abanye nje isithombe sikaNkulunkulu wakhe. Lithele lizwi liku-Old Testament, lelizwi alikho kwi-New Testament, liku-Old. Singayikhandeli izithombe ezibaziweyo, ngoba lesi sithombe uzusithenge nje lapha esontweni, noma uzusithathe lapha esontweni esifaka kwakho noma endlini yakho, ingoba uthemba ukuthi sihambisana neprotection. And the minute uba nethemba lokuthi sihambisana neprotection, uthanda ungathandi leso sithombe singuNkulunkulu. That's why usibeke lapha endlini, siqoshela amadimoni, siqoshela imimoya, whatever that reason onayo ngalesi sithombe. That's why sikhona. Futhi siqhamuke esontweni, futhi umfundisi onginikile usindisiwe, ushumayela uJesu Kristu. Lithe izwi ningabi nezithombe ezibaziweyo, noma ngabe sezinomfundisi. Meaning masingabi nezithombe ngisho noma ngabe sekuthiwa sezinoJesu. Iyajika indaba. Noma ngabe sekuthiwa leso sithombe leso naso kwakho sibhaliwe ukuthi Jesus Christ, sinoJesu, singabi nezithombe ezibaziweyo, ngoba ubani wayemshutha lo Jesu, ngamuphi unyaka, wambona yini njengoba wena sowunaso, sesilapho bondini kwakho. Masingabi nje nezithombe ezibaziweyo, kusho ukuthi uNkulunkulu simkhonza sikumoya. Usho njalo laphayana kuJohn ku-chapter 4 uma bekhuluma nowesimame waseSamaria, uthi, hey bakithi, angayikhoti ngiyifunde. Uthi lapha kuJohn ku-chapter 4 ku-verse 21, Jesus said to her, Woman, believe me, kholwa yimi, the hour is coming. Selifikile ilesi sikhathi esiphila kuso ke thina, when you will neither on this mountain nor in Jerusalem worship the Father. 22. You worship what you do not know. Singabi nezithombe ezibaziweyo. We know what we worship. Usho uJesu thina samazi simkhonzayo. For salvation is of the Jews. Ngoba insindiso ingeyamaJews noma insindiso ingeyamakholwa. Right.
ngoba those Jews yilaba babengamakholwa vele. 23 But the hour is coming and now is, selifikile leli hour njengamanje, when the true worshippers abamworshipha ngeqiniso will worship the Father in spirit, bayomkhonza ubaba ngani? Ngomoya, in spirit and truth. Bayomkhonza ubaba ngomoya nangeqiniso, hayi ngey'thombe ey'baziweyo. Singabi ney'thombe ey'baziweyo. Somworshipha ngani? Ngomoya nangeqiniso. Asiyidingi iy'thombe ey'baziweyo. Noma ngabe sekuthiwa isikaJesu asisidingi ngoba isithombe esibaziweyo. Simworshipha kanjani? Ngomoya nangeqiniso. Bese laqhubeka, for the Father is seeking such to worship him. Ngoba ubaba udinga lolo hlobo eliyakumdumisa, eliyakumkhonza, abangeke bamworshiphe ngey'thombe ey'baziweyo. Uma ngaba siyidingi even ney'thombe kaJesu Kristu, kodwa uNkulunkulu simworshipha ngomoya nangeqiniso, how much more ke sengizonikeza isithombe somunye nje umfundisi omunye umuntu? Lokho nje kukodwa kuyakubambezela ekuthenini wazane noJesu Kristu, kuyakubambezela ekuthenini ufike. Angithi ukhishiwe manje kwiGibhithe, but awukwazi ukufika kwiKhenani, la uyoba ngokhululekile impela. Sihamba sibambezeleke endleleni, sometimes sibambezelwa abafundisi unfortunately. But asiqhubeke, izwi lona ngiyalithanda ngoba umuntu liyamkhulula. Lithi, you shall not make for yourself a carved image, any likeness of anything that is in heaven above. Noma ngabe yiphi into enomfanekiso nje wokusezulwini. Abanye ke baney'thombe zamajuba, abanye baze babe ney'pelede abayifake emizimbeni yabo yamajuba. Yabona nje bayikhandele ukuthi mangenze lo mfanekiso, bawuthathe bawufake emzimbeni wabo, thinking ukuthi ngoba sebenze lo mfanekiso bawufake emzimbeni, bawufake egqokweni, abanye bakubeka kwaba seyindlini, thinking ukuthi leyo nto leyo iyaba-protector, ngoba by so doing le mifanekiso lokhu siyithatha sikhanda izinto, ziphenduka lezi zinto zibe ngonkulunkulu. Kanti utheni ngabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami? Or that is in the earth beneath, ngaphansi komhlaba, or that is in the water under the earth, noma ngabe kusemanzini ngaphansi komhlaba. Ungabi namfanekiso. Uthe uNkulunkulu ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Okay, angivale ngoverse 5. You shall not bow down to them, nor serve them. Ungabakhothameli, ungabakhonzi. Abantu abaningi banemisamo lapha bahamba bayokhonza khona. Uthanda ungathandi, ngiyangizwa mina abantu besho bethi thina amadlozi aswakhonzi, thina nje siyawa recognize aswakhonzi. Ningalinge nithi sikhonza amadlozi. The minute you bow down, uyoguqa, uyokhothama emsamo, uyokhothama kulawo madlozi, you are bowing down to other gods. And ngokwenza kwakho kanjalo, uthe uNkulunkulu ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Meaning anything that you bow down to, iphenduka ibe uNkulunkulu ngoba uyayikhonza. And abanye baze basho ke bathi hayi thina siwakhonza nje amadlozi, thina siyawa recognize. Lalela, the minute uyohlaba inkukhu uchitha igazi, you are serving another kingdom, you are serving another gods. The minute uhlaba imbuzi uchitha igazi, uyakhombisa ufike waguqa wakhothama laphayana wakhuluma, nina bakozi bani nina nabozi bani, bhekani umndeni wenu. Mawuqeda lapha wayohlaba imbuzi noma inkukhu noma ngabe yini lento ozobe uyihlabile, you are serving other gods. And le ndabila kwi-Old Testament kulaba abangalifuni i-New Testament, laba bakhonza nalo nkulunkulu okhona ophilayo la emhlabeni, bambiza ngonkulunkulu, uyabavumela bayenze lento. Kulungile ningaba nemisamo, nikhonze uNkulunkulu, amadlozi ayakhonza. Uthe uNkulunkulu ningayenzi lento, engendento iconcept eBhayibhelini. uNkulunkulu ufuna ukukhonzwa yena eyedwa nje, asimhlanganisi nalutho, asiye emsamo siyoguqa. Akukho la esiguqa khona sikhulume khona, we don't bow down to anything else enye.
futhi we don't serve enye into thina esithi sikhonza uNkulunkulu, thina esithi siyamthanda uNkulunkulu. Kusho izwi, you shall not bow down to them nor serve them, for I the Lord your God am a jealous God. Ngoba uthi uNkulunkulu mina nguNkulunkulu onomhawu. Uthi he is a jealous God. uNkulunkulu akayifuni lento, akayithandi. That's why ngithe yona nto enkulu, yonke into iyisono, yonke iyisono. But yona nto enkulu ile uNkulunkulu angayifuni. Leyo ukuthi thina sikhonza abanye uNkulunkulu akayifuni, and leyo nto leyo iyamcaphukisa ngendlela esimangaliso, iyamdina, iyamcasula lento ukuthi thina sikhonza abanye uNkulunkulu, because unguNkulunkulu thina kufanele sikhonza yena. Mayeqeda wathi thina singoNkulunkulu, meaning ezinye izinto kufanele ikhonze thina. But what do we do? Thina sigcina sikhonze lezi zinto ekumele ngabe bow down to us, thina we bow down to them. Thola umuntu eyokhothama eyokhonza inyoka, thwele umuntu wakhona, thwele ngenyoka, uyayikhothamela, uhlale ephaphatha kuyona, uhlale eyokhuleka kuyona. Banezilwana abantu, bathwele nje abantu, banamagundwana abantu abathwele ngawo, bakhothame emagundwaneni. How come umuntu kaNkulunkulu sidalwa, you above wena unoNkulunkulu, but yokukhothama kwegundwane, uthwele ngegundwane? Abantu bathwele ngezilwane eziningi zahlukahlukene because they believe zibalethele inhlanhla. How come you bow down to kwinto engabe yiye bhawela wena, but wena you bow down to that thing? That's why uNkulunkulu imnyanyisa lento, that's why uNkulunkulu imcasula lento le. That's why ethi I am a jealous God, because usidale thina saba ngaphezudlwana thina, kodwa thina siyithathe sazibekela le kude le phansi. We need to repent. Uma ngabe samfuna ngempela uNkulunkulu, we need to repent. We need ukuthi nje sibuye nje kuNkulunkulu yena eyedwa, simkhonze nje yena eyedwa, singamhlanganise nalutho na anything else ebukeka ingazathi uNkulunkulu. Uthi ngoba uNkulunkulu onomhawu, visiting the iniquity of the fathers upon the children of the third and fourth generation of those who hate me. Uthi ngivakashela ububi bawoyisa. Yazi ukuthi uma ngabe wenza kanjalo, uNkulunkulu uzakuvakashela lobo bubi bakho. Aphinda athi futhi ngiphinde ngivakashele lobo bubi bawo kwisizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Umuntu nje ozonda uNkulunkulu ubonakala ngani? Ubonakala ngokuthi abe nomsamo wakhe la ekhonza khona amadlozi akhe, ubonakala ngokuthi abe nezithombe ezibaziweyo, ubonakala ngokuthi abe namabheji athile nezinyoni ezithile, ubonakala ngazo zonke whatever ithombo oyibekile, whatever lento oyikhonzayo ephenduka ibe uNkulunkulu, lathi uNkulunkulu ungayenzi. Whatever lapho uhamba ufike uyobow down khona, kufanele uchithe igazi for that thing. You are showing wena ukuthi uNkulunkulu awumfuni, you hate God wena. Ingakho ethi ngivakashela ububi bawoyise kwisizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Bathi mabesho abantu bathi thina so we recognize amadlozi, asinankinga thina namadlozi, kodwa futhi uNkulunkulu siyamkholwa, siyamkhonza, futhi samthanda uNkulunkulu. You are lying to yourself. Awukhohlisi mina, awukhohlisi lo muntu osukumtshela leyo nto, but uzikhohlisa wena. You are totally lying to yourself. Kahle kahle you are making a fool of yourself. I'm sorry ukuthi ngikhuluma ngale ndlela, but kufanele ukuthi lezi zinto sizikhuluma. Iqiniso nje kufanele ukuthi livele, ngoba wena ngesikhathi uzenza zonke lezi zinto, you are showing God ukuthi wena you hate him. Uthe ngivakashela ububi bawoyise kwisizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Yibaphi laba abangizondayo? Yilaba abanabanye uNkulunkulu. Sengibachazile laba abanye uNkulunkulu. Uyabazi futhi wena nalabo engabachazanga, bonke labo uNkulunkulu, oBhali nobani bonke. You are showing how much you hate God. Iyodwa indlela nje eyokukhombisa ukuthi uyamthanda uNkulunkulu, kholwa kuJesu Kristu.
ngoba lento yakho yokungamfuni uNkulunkulu wena ixabanisa noNkulunkulu lento bayi-curse generational kwi-4th kwi-3rd and 4th generation yabazonda uNkulunkulu nabo izowela kubo labo mangabe futhi nabo bayoqhubeka ngalowo line wakho nawe obafundisa wona uthi nami ngafundiswa okhokho bami lento lokhu iyaqhubeka until nabo baphenduke. Uma bephenduka bona bayosizakala. Ngizothi-ke mina thatha uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho ngoba indlela yomuntu yokukhululeka ikuJesu Kristu. John 8 verse 36. Uma indodana yomuntu inikhulula noba ngaba khululekileyo impela. If the son ngempela noba ngaba khululekile and uJesu kuphela oyosikhulula akathi uma ngaba amadodana abantu eyomuntu indodana iyodwa le ndodana uma isikhulula kuleli Gibhithe leli ethi nginikhiphile kulo and nguJehova uNkulunkulu wenu uthi noba ngaba kukhululekileyo impela meaning no more curse phela nje freedom nikhululeke kwangempela nimkhoza uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso ngomusa wenkosi uJesu Kristu. Asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.